Inkinga ipheli, inkinga ipheli, usolva kuvele enye. Yini yakho juiceana la endlini yohazi umuntu ayimnangeka ayime sengisithatha lesinqumo impela ayisengiyabuyela mina emakhaya hayi ayikho lento lena nomzala sekumuntu ongekho manje lana bekuyena umuntu ongisizayo lana mhlawumbe mangilambile nje manje ayiplan angisenayo nje mangisazi ukuthi into engizoyenza njani le noma manje mina ngilambile njengamanje nje manje umuntu bengisiza la nomzala mfethu mina ngicabanga ukubuyela emakhaya nje manje ayikho impilo la igoli impilo la igoli inzima mfethu ngiyahamba mina hey awu mfethu uthini nje manje usucaba ukubuyela ekhaya njalo hayi kuyaphoqa mfethu ayikho futhi enye indlela awu mfethu ufika izolo nje lokho kodwa bafethu nani niyahlupha mina nibuye ekhaya ninokuthi la egoli kulula la egoli mfethu udonsa kanzima kunzima la egoli kumele nje nawe umfana nje uzamplan nomsebenzi straight womaketha because vele kuzoba nje hawu namfethu nawe ngiyakuzwa manje kungitshela indaba zomsebenzi makade wena usebenza lapha la usebenza khona kwami la bengingakazi ngikubone ekseni uvuka emsebenzini hayi mina bengingakazi ngikubone kodwa ngitshela indaba zomsebenzi uthini kahle kahle cha bo nje mina ngizokhuluma iqiniso nje angisebenzi ndawo anginawo umsebenzi straight kodwa nje ngosuku ngiyakhola nami ukuthi ngithola iplan ngizame nje lokho engithola ngaleso sikhathi yabo ngizoba right nje ngosuku thola imali engiyidingayo yabo kodwa nje ngoba mina ngiunderstand la ukuthi egoli kanjani kade ngafika ungabhalansa nje ngalana ungabamba nje kanje mfethu ayiwayilamula mfethu ngiyabonga mfethu ayiwayilamula mfethu ngisize wazi wayilamula mfethu ngiyabonga mina kakhulu mfethu isandla sedlula ikhanda mfethu ngiyazwa nenhliziyo yethi nevoice yathi ukusukuma hey nami sengizolala ngidlile yazi mfethu ngiyacabanga nje nami yazi mase ngiphethe le mali yakho ukuthi ngiyakhumbula nami ngiqala ukufika nje la egoli silibe silwa mina nawe silokusilwa ngingazi ukuthi ikuphi kahle sikubangayo mina nawe yabo ngoba manje mfethu ngiyaxolisa mina kukho konke okwenzakala phakathi kwami nawe bengingazi ukuthi ekugcineni ngizokudinga njengoba umzali wami esengasekho nje manje buya manje unginikeza imali encane ngizokwazi nami ngithola mhlawumbe iachanyana mhlawumbe impuphu ikhona lapha ebhakedeni mhlawumbe yasala lethe umzali ehamba ngiyabonga mfethu kakhulu yazi ngiyakuzwa mfethu ngiyakuzwa inkinga ayikho inkinga nomzala wakho njengekudala naye bazomdedela lapha nje ebuye ebe right eqhubeke zamplan njengoba nje kade iqhubeka izama kade nisenonke yabo hayi kumzala kwenzakalani manje mzala beka la isandla sakho singenela endlini hayi kumzala yini kwenzakalani mzala wanje yena manje hlala la emjedeni mzala umzali uyafa yazi kwenzakalani vele mzala kwenzakalani wanje yena manje yini vele ndoda ekunziwa lapha netshela la mzala yazi yabona kuma ngiyenze izinto ekungayiqhenyi ngazo ukuze ngiphile ngisurvive lapha yabo mina ngihlezi noma sengifuna utshintsha impilo yami ndoda lento leyo thengisana nedafa ngisayifuna phela yiyo vele ngifake lapha nejela yabo hawu mfethu hamba ungabuya manje mfethu hamba na staff siye manje staff leta ngiyakutshela ukuthi endaba yestaff angisazi ngini yiyo into engifake lapha manje mzala awusho manje awucabanga mhlawumbe ukuthi masingabe sesibhedlela azi lesimokiso mzala ngeke mina yazi nje manje ngikhathazekile ngathi ufuna ngathi ungathola imedication mzala ngeke ayi lesimokiso nje manje ayi ngisho ngiqeqelwa namadolo mzala ngisho ndoda angifuni manje esibhedlela mzala angifuni lento le nje amanzi amancane bo ngoba nani ngiyanibona man busy ama question empisi la ngihlalisele yazi thina angaphandle yazi engisiza hayibo kwenzakalani mfethu la
nama ngazi ukuthi ngifana nawe ukuthi angazi ukuthi kwenzakalani ngomzala mfethu yazi. Ishazi bengacabangeli umuntu kanti nje ayicha phela mfethu inkinga le wayikunzima inkinga Ngani ngikhathazekile yazi njengamanje yazi kwenzakalani mfethu. Okay, thingizwe uqala ukuthi isanda kanjani. Ithi bafethu ngintshele nginafo ukusetshele ngingaliboni ibele ngize ngavuka isikhwele. Hayi. Yangena ne. Khithi ngibheke futhi ngibika kanjani. Hayi bomzala. Hey ndoda yathanda ukuhlupha sonifunani futhi manje. Yazi mzala mina ngikhathazekile yazi ngawe mzala mzala. Kwenzakalani mzala ngawe? Ndoda esasikhathini lapha yana ngidetshela ndoda mbona izinto eziningi ufunda izinto eziningi yabo. Impilo le esestradini ayibhadara yabo impilo yokuclever ayibhadara so manje sengifuna manje uqhubeka ndoda ngale talent lami ndoda lokucula yabo. Ngifuna ukubheka ukuthi ngizongibeka kuphi njengamanje yabo. Hayi mzala yazi phela mina ngikwazi umuntu vele yabona othafu nje unamandla nje uyabona ufithi nje mzala yini noma sele kushayile lapha yani mzala.